Sanibonani wengane zakwethu ugodole okwankomgodolo umfana udaba ke niyalwazi eyawungisizanga umkhuhlane ngizommosha kakhulu khalani phela amantombazane kuquesta manje niyaphila ngane zakwethu cha okwankomgodolo umfana udaba ke niyalwazi angiphethe lutho oluningi luncane nje ngane zakwethu awukho umuzi ongenazi inkinga nakini ikhona ngithi yebo zikhona uyahamba niyokhuluma ngaphandle ukuthi kwenzakalani kini cha awuyi uyayifaka social media inkinga zakini cha awufaki lana emkhontweni usekhaya noma kungathiwa khona lezo nkinganyana abayibona bethu umkhonto wara sihleli la emkhontweni siweldela sihleli nje phansi futhi asindawo futhi ke uma wajoyina umkhonto ngokuthi wawujoyina ukuthi uyawuthanda njengogodole kanje ungazange uzele izikhundla la emkhontweni ayikho into ezokuphatha kabi ngoba uyazi ukuthi inkinga noma umuphi umndeni ziba khona kodwa ziyasolveka zidlule ilokho engifuna ukukuchaza asindawo la emkhontweni unless ke wena mawafikela ukuthi uzofuna isikhundla la hayi uzohamba ngikutshele ukubekezela uzuba nakho sila emkhontweni ikhale lokugcina leli esesithembelekile ukuthi sizoxazululeleka zonke izinkinga okunye uyabona makuthiwa you are an influencer you are influencing someone kulento osukuyenza njengami nje ngi-influencer yomkhonto wesizwe lokho ngizokubeka kucace emkhontweni noma ngathi una 1 follower una 2 follower you are an influencer you are influencing the people to come kumkhonto wesizwe awukwazi ukukhuluma into eagainst umkhonto kodwa ngapha uthi hayi mina ngumkhonto ngi-influencer kumkhonto even noma une-1 follower siyayibuka ivideo yakho siyakubuka nje ngani zakwethu kusekhaya la hlalani phansi noma ngathi usakwatile ngiyazi ukuthi noma kuthi ukwatile ukwatu uhlale phansi kodwa ngeke uzuye kwenye indawo bayeke laba ababefike bethi bazofuna izikhundla ngiyababona labo basebebaleka bekhuluma kabi umkhonto lana sisemkhontweni abantu basazowujoyina umkhonto basazongena emkhontweni bawuthanda umkhonto nango-2026 basazoyigqoka izikipa zalamaqembu angasebenzela abantu bephinde bevotela umkhonto wesizwe mawucabanga nje yini abenza ukuthi bevotela umkhonto ithemba libaphelele kulamaqembu afana no-ANC no-IFP etc isilungu leso uyangizwa ngithini injalo nje indaba influencer emkhontweni ufaka abantu don't khuluma ngezinto ezingalungile awukwazi ukuyokhuluma ngendaba zalayikha mina uyazi mina noma athi uyangicofa uthi hawu godole kuthiwa ngikhona emkhontweni angiyindawo ngisho kungathi usuqala ukungangiboni kahle mhlamba ngisabonakala la ngisuke ngiyibhizi nendaba zomkhonto nezinto ezithintene nomkhonto akube njalo asibagxobeni singabe sisabayeka ngiyabona balokho ukuthi manje emkhonto lalela nawe unenkinga kini angeke zisikhiphe la ekhaya sila zilungisiwe ziphelile futhi zizohlala zizoba khona ezinye phinde ilungiswe edlule futhi sumkhonto nje ningaba kwethu sengizomosha kakhulu anifuni kodwa ukukhala amantombazane nikhalela uquest ayedwa hayi nina